Sanibonani nine bakwaZulu. Umandla lo wakaNkosi. Umntana enkosi omkhulu ubuye eSwazini. Angisho ukuthi nami ngumZulu. Umama umZulu. Mina ngumSuthu. Ngiphinde kube ngumZulu. Ngiphinde ngibe liSwati. Ngidinga nichazele nje. Ngoba aningazi ukuthi uMandla ubani. uMandla lo uyanazisa ukuthi uShembe lo umthakathi, umgodoyi, yinja le yamasimbenje. Wabuye eSwazini somgcoba ngamatshe afe. Lamashita akawagcokako, la mashita amhlophe, azaba red by the time we're through with him. So mgcoba ngamatshe afe uShembe lo, lesigebengu lesi, umthakathi. Utshela thina ukuthi uze eSwazini uzobona inkosi nendlovukazi, akezi ukuzobona amaswazi. Ngithi ke mine somkhombisa ukuthi siwobani thina eSwazini. So mgcoba ngamatshe aze afe. Number 2, inkosi yenu uMisizulu, umzala wami, igazi lami uMisizulu. Bengimthanda kakhulu, bengihlala naye la ngaphesheya. uMisizulu asesikolweni la. uMisizulu bengihlala naye la in the United States. Ayikho into yakhe engayazi. Ngazi yonke into kaMisizulu nezinto azenzayo. uMisizulu ayikho into yakhe engayazi. Ngazi ukuthi uthandani, ngazi ukuthi into angayithandi yini. uMisizulu uphumile endleleni. Bengumthanda mina, ahlonipha la mangihlala naye. Angaphuzi notshwala. uMisizulu namhla unephuza face, uphuza utshwala kakhulu futhi. Ushaya nama drugs nomswati. Umswati waseSwazini, inkosi yaseSwazini iyamonisa uMisizulu. Imkhiphile endleleni. uMisizulu akahloniphi ngisho abantu abadala. uGatsha Buthelezi lo ufile, ubulawaye isifo senhliziyo ngenxa kaMisizulu. uMisizulu uthuka ngisho umamakhe. Athi msunu kaNtana inkosi. Kusho uMisizulu. Asho kumama omzalayo. Akananhlonipho uMisizulu. Akukho umuntu amhloniphayo amsabayo. So nengezi kumina nizokhuluma lamasimba lapho ngoShembe lesontane. Isigebengu lesi. So mgcoba ngamatshe eSwazini. Wabuya nje nimtshele ukuthi uMandla Nkosi, umpane Nkosi lomkhulu wakaNgwane, uthi utakubulala wena Shembe Masimbenje. Ngisemsebenzini nje ngiyaluningibona la. Uyabona? Ngiyasebenza. Ngisemsebenzini. Niyangidisturba ngalamasimba enu akaShembe. Umthakathi lo. Umthakathi thina eSwazini simgcoba ngamatshe. NakwaZulu umthakathi ugcotshwa ngamatshe. uShembe lo somgcoba ngamatshe ubulala abantwana baseSwazini. Ubulala abantwana lapha. Athi uqinisele inkosi le uMakhosetive. Somgcoba ngamatshe wabuye eSwazini somgcoba ngamatshe. Ngiyanitshela kimi nemanje. Umzala wami uMisizulu uphumule endleleni inkosi yenu. Nangabe niyakuvuma lokho, akusiyinto engizayivuma mina. uMandla kaNkosi, mina principled. Thank you so much, guys, for tuning in. Well, guys, I'm back again with Mzansi Celebrity Stories. So yeah, guys, yabona le ndoda le yaseSwatini ilokhu iqhubeke njalo nje
ithuka ke inkosi yamaNazaretha. So after ke the first video ayenzile labethuka khona inkosi, abantu ke baye bakhuluma naye bamtshela ukuthi lento ayenza ayikho right, ifela axolise kwathini, but kwase ngazi ukuthi cha akazimisele inhlobo nje ngokuxolisa. So ke uphinde wenze enye video futhi washo the very same thing ekade ishe ekuqaleni, and when you check the comment uyabona ukuthi ke akasiyedwa, like akayedwa, bakhona abanye abantu ke baseSwazini abakholelwa lento le ayisho, noma ke abakholwa ukuthi lento ayishoyo ke iyiqiniso nje. I'm just thinking out loud ukuthi mhlambe kungcono ukuthi ke inkosi yamaNazaretha ikithi nje ukuhlehla kancane eindabeni ke zaseSwazini, bake basothe nje inkinga zabo as the country, as a country yaseSwazini, ngoba sengazi ukuthi baneyinkinga bona bebodwa. So whoever ongeza kubona babone ngazi ukuthi uhlangene nenkosi noma ke nesilo sabo ukuthi ke kwenzeke whatever they think ukuthi isilo saseSwazini ke siyakwenza ke lokho abakushoyo ukuthi ke senza ke ama rituals ngezingane. Then ngiyacabanga ukuthi inkosi yamaNazaretha ke naye yayitholisa igamenxe noma isigaqele ngenxa ukuthi iyaya khona nayo, kanti ke kuzolahleka ingane. I'm not so sure what is really happening lapha yana, kodwa nje for his safety kungcono ukuthi akathi nje ukuhlehla kancane, ngoba ayi cha lensizwe cha ayimisele nje ngokuhlehlela emuva noma ngokuthula. Iyaqhubeka nje nokuthuka ke inkosi yamaNazaretha, iyaqhubeka nokuyithuka. And ke by the way akekho eSwatini, hayekho eSouth Africa, use-US, and kudala ahlala ke e-US lo ababa lo ngokusho kwakhe ukuthi ke wayekade ehlala nenkosi ke noma ke nesilo samaZulu uMisizulu, ngoba ke wakhona khona ebukhosini baseSwatini noma ke uyihlobo sakhona. So uthi wehlala nenkosi ke uMisizulu, yikho esekhipha ke imfihlo zayo ke ngale ndlela ke ayikhipha ngayo ke ekuqaleni. So yeah guys, I don't know ukuthi ukhona umuntu okwazi ukukhuluma namuzi, ngoba kuba sengazi ukuthi ke nayo inkosi yaseSwatini ayikwazi ukumkhuza ngenxa ukuthi nayo ke uyayithuka. Yo hayi shema uyathuka bo, hayibo inhlambe engakala nkosi yamasimbenja. Hayi yabona nje izinto esikhule kuthiwa umuntu akazisho kumuntu omdala. Hayi cha bakithi angisaphathi ukusho kwinkosi. So yeah guys, do listen to this video and share your opinion.